Khumalo esho kamnandi ke lapha ethi live my life ingomnandi kakhulu lapha na ke yabona ke masikhuluma ngabaculi basithi #ezakujala sidonsela bona ko win lapha ababesha umculo omnandi ngezwe lipholile Kafamike lapha na ke imizuzu ngama25 libumbele lapha na ngoba ngaphambi ukuthi ibumba nehora lesibili sintatha kusaka ekseni ngovivi sesivukile ke thina noma sigazi silisi nje sibuthi iquthu khumbula ukuthi ke sihlukahlukene khona abalala emini kube khona abalala ebusuku wonilala nini Inombolo yocingo uthi 0729040900 nanjani igama lami MC Gaps ngenzeka nje manje sana ngena emsazweni wakho e594.7 FM nanjani sigijima mnandi ke lapha igama lohlelo iMorning Movement ngiyathemba ukuthi ke mosemsebenzi nje manje uyibambe kahle lapho kaMlungu wenza into enhle kakhulu ezophilisa umndeni Nanjani futhi ngikho lapha on Facebook ungagijima uthi MC Gaps ubese ushare lapha ku comment section ngizwe ukuthi wena ukephi unobanje manje mhlawumbe ngenzeka ukuthi ushilekisile uhleli nodalo wakho sawubona ke wedalo wakho partner wakhe ngiyathemba ukuthi ke yonke into right nebutepu yonke into ihamba kahle makusuku kunje lokho kubalekile ukuhloniphana ngenza kwethu nokuthi sazo ukuthi sisuka phi siyaphi siphophele yini MC Gaps Monday to Friday from 1 to 4 exciting the movement 594.7 Khumbula ukuthi igama lohlelo ke lapha kanjani morning movement station esikhulukazi vibe 94.7 FM khona ifrequency yethu nje 94.7 kanti mhlawumbe ngenzeka ukuthi ke ngomunye umuntu mhlawumbe usemazweni awuwazi ukuthi sidonse kahle noma usibambe ngendlela kuyona ungagijima kushona lapha ku Play Store udownload i-app yethu ye-Vibe FM uzokwazi ukusithola ngendlela Mawubona mhlawumbe ukuthi ke awufinyeleli lapho ngathi nje www.vibefm.co.za na TikTok na kanjalo ungafika uthi Vibe FM 94.7 nomphakathi kanjalo no Instagram uzosithola nje kuzo zonke inkundla zokuxhumana